kumaHebheru isahluko sesithupha soqala ufunda evesini lokuqala. Ngakho-ke masedlule esifundisweni sokuqala ngoKristu siqhubekele kokupheleleyo, singabuyi sibeke isisekelo sokuphenduka emisebenzini efileyo ngokukholwa ngoNkulunkulu nesifundiso sombhapatiso nokubeka izandla, nokuvuka kwabafileyo nokwahlulelwa okuphakade. Siyakukwenza lokho uma uNkulunkulu evuma, ngokuba akunakwenzeka ukuba labo asebeke bakhanyiswa banambitha isiphiwo sasezulwini benziwa abahlanganyeli kuMoya oNgcwele, banambitha izwi elihle likaNkulunkulu namandla ezwi elizayo, babuye bahlubuka, akunakwenzeka ukuba babuye bavuswe baphenduke, lokhu sebezibethelela indodana kaNkulunkulu abayithela ngehlazo obala, ngokuba umhlabathi ophuze imvula efika kaningi phezu kwawo umilisa imifino ebasizayo abawulinyelwayo, uyabusiswa nguNkulunkulu. Kepha uma uveza ameva nekhakhasi, uyaleka, useduze nokuqalekiswa, ukuphela kwawo ngukushiswa. Kepha siyethemba ngani, bathandekayo, okuhle kunalokho, ngisho okuqondene nokusindiswa. Noma sikhuluma kanje, ngokuba uNkulunkulu kasiye ongalungile ukuba akhohlwe umsebenzi wenu nothando enalubonakalisa ngakulo igama lakhe, lokhu nibakhonzile abangcwele nisabakhonza. Kepha sinxanele ukuba yilo nalo kini abonakalise lokho kukhuthalela, lize liphelele ithemba kuze kube sekupheleni, ukuba ningabi buthuntu kodwa nibalingise labo abadla ifa lesithembiso nokukholwa nangokubekezela, ngokuba lapho uNkulunkulu wamthembisa u-Abrahama, wazifunga yena, lokhu kungekho omkhulu kunaye ongamfunga, wathi, impela ngiyakukubusisa nokukubusisa, ngiyakukwandisa nokukwandisa. Kanjalo kwathi esebekezele, wakuzuza okwathenjiswayo, ngokuba abantu bafunga omkhulu kunabo, kubona isifungo siyaqeda ukuphikisana konke, siqinise. Kulokhu-ke uNkulunkulu ethanda kakhulu impela ukubonisa izindlalifa zesithembiso, ukungaguquleki kwecebo lakhe, walamula ngesifungo, ukuze ngezinto ezimbili ezingeguquleke uNkulunkulu angeqambe amanga ngazo, sibe nenduduzo enamandla thina esibalekele ekulibambeni ithemba esilimiselweyo, esinalo njengehange lomphefumulo, liqinile, ligxilile, lingena ngokungaphakathi kwesihenqo, yilapho uJesu eyisigijimi sokusandulela wangena khona, esewaba ngumphristi omkhulu kuze kube phakade ngokukuma kukaMelkisedeki.